ungumqali wezinto zonke, wena ongu-Omega wezinto zonke. Sibizwe nguwe uNkulunkulu wethu ongcwele ukuba nathi size kule nkonzo ukuze sizolalela ukukhuluma kwezwi lakho. Okuyilo uNkulunkulu wethu ongcwele efana namadoda ahamba phambili esikhombisa indlela esifanele ukuhamba ngayo. Selekeleleke uNkulunkulu wethu ongcwele ukuba inhliziyo zethu zilamukele wena wakho lomhlabathi wamukela imbewu ukuze lithekethele ifanele. Ulekelelele ingqondo zethu ukuba zilikhole ukuze uNkulunkulu wethu ongcwele sihlale njalo nxa sicabanga sifumane kulo uNkulunkulu ukuphila okusha. Sigcwaliseke Nkosi kakhulukazi umkhonzi wakho phambi kwethu usazokhuluma ngaye lokho kubeke kuye ukuze kudlulele kithi. Wena Nkulunkulu wamukela udumo, thina abantu samukela ukuphila ngezwi lakho. NgoJesu Kristu izwi lakhe eliphilayo manje kuze phakade. Amen. Phinde ngibingelele kule ngxenyana yesibili nokuyingxenye yokugcina. Ngiyakholwa nisezwakala. Yezwakala. Siyathokoza. Le ngxenyana yesibili okungeyokugcina. Fisa ukuba bakithi ninikeze isinongo esindiyona ukusha amandla onawo ngoba uNkulunkulu ubethembile ngawo. Amen. Ukusha nalamandla onawo ngoba uNkulunkulu ubethembile ngawo. Ziningi izinto eyigunda ubaba amandla, neyigunda insizwa amandla, neyigunda nje umama, intombi, insizwa, umncane. Kodwa nje mawuhlupho umuntu kaNkulunkulu ziba khona izinto eziqunda amandla. Amen. Ekuseni sifunde izifundo ezimbili. Esinye sazo kube the Judges chapter 6, saqala ukufunda kuverse number 6. Obefundayo wafundi bazofunda kuverse number 14. Kodwa-ke angizuqala kude masengifunda noma ukufundela nje kuyokuqala ukufunda laphaya kuverse number 12. The Judges chapter 6 verse number 12 kuyogcina ku-13, sorry, 14. Chapter 6 from verse 12 to 14. Cela wedwa abengafike osebenzayo bethu ngoku nje lapha kwaya yakho isho sezifundweni. Mics bafowethu umsebenzi. I think about this one better ngoba ingelosi kaSmaragde yabonakala kuye yathi, uSmaragde unawe qhawe elinamandla. Elasithandana lokuzalwa. Ingelosi yabonakala kuye yathini? uSmaragde unawe qhawe elinamandla. Amen. Ngiyathokoza Jehova. Ngizocela abakazi ukuthisha, ngenza ukuba uthisha. Yathi ingelosi bazalwane. Unawe qhawe elinamandla. Kodwa ukusho kwethu manje shoda ngedata. Yathi ingelosi
uSmagade. Good class. uGideon wathi kuyo, kodwa mnumzane, uma uSmagade nathi, kungani kwenzeke konke lokhu kithi na? Ziphi zonke izenzo zakhe ezimangalisayo okhokho bethu abasixoxela ngazo bethi, akazange yini uSmagade asikhuphule eGibhithe na? Kepha manje uSmagade usilahlile, wasinikela esandleni sabakaMidiyani. uSmagade waphendula wathi kuye, hamba ngalawa mandla akho ukhulula uIsrayeli esandleni sabakaMidiyani. Class, wathini uSmagade? Ukhulule. uSmagade waphendula wathi kuye, hamba ngalamandla akho ukhulule uIsrayeli esandleni sabakwaMidiyani. Amen. Kanti ngithe lesihlokwana ngifisa sikukwindaba yokuthi phusha ngalamandla onawo ngoba uNkulunkulu ukwethembile. Awusanibona? Umuntu mayizalwa noma ekhula eba yingodleyayo, ukhula nje enamandla amangalisayo. Welike bakhona abazalwa bemthakatha ukuthaka nje ngasezalweni kwabo, kodwa ngokujwayelekile umuntu mayizalwa uzalwa nje ebe namandla. Bazomfakazela abalaphi ukuthi amandla babenalo insizweni namandla sebenalo manje basafana. Amen. Abanye ancediswa ukula, abanye ancediswa ukudibana nezinto eziningi endleleni. Ziningi izinto ezincedisa imazalwane amandla. Kodwa uzothi-ke noma manje senziphile njalo, hamba ngalawo mandla, ngoba uNkulunkulu sathembe bona lawo mandla amancanyana lana nawo uyibona engathi unawo. Amen. Mhlawumbe ngakafiki endabeni kaGideon, singayibalula izinto esiyibona kuyizinto ey'nqunda noma ey'nciphisa amandla ubaba nasensizweni. Masingaya ekhaya ubone ukuthi ubaba uyaphusha ngamandla akhe ukuthi isimo sibe ngcono ekhaya. Haleluya. Umenza njalo ufumanisa ukuthi instead lapha ekhaya singayenda umama noma abantwana ukuthi bayirecognize imizamo kababa, kodwa kungenzeki. Haleluya. Kulindele ukuthi mhlazane nje wezinto wrong bese kuna kezwa njalo kuyarecognize uwrong baba. Izinto ezinjalo ubaba ziyawaqonda baba. Angayenza futhi imisebenzi emihle ubaba emsebenzini asebenza kuwo, kodwa ufumana ukuthi ayirecognize imisebenzi yakhe emihle, kuphela nje ubheka mhlazane eziphutha bese yasekwa ngehoni. Amen. Amen. Lokho kwenze njalo amandla yawanqoba. Ubaba angasebenza ngokuyikhanda even esontweni, kodwa esontweni ufumane ukuthi ayirecognize umsebenzi wakhe. Ukunokuthi urecognize uzothiwa ubengakwenzi ngani ngale ndlela.
Haleluya. Omunye azathi ukube bekuyini bengenza bengizokwenza ngendlela engcono kunayo. Kuyawanqunda konke lokho abantu. Amen. Insizwa ingenza okungcono ekhaya. Ithi ngalilindele ukuthi abazali bayincome bavele bayithatha abazali bamgade mhlazane ezikho. Amen. Ayaqondeka kubaba amandla ekhaya sometimes ngokuthi kungabongwa noma kubangwe sanibona lena kodwa kwathuba yasemshadweni kuyenzeka ukuthi ubaba uma engaholi kakhudlwana nomama athathe kancane ubaba ekhaya. Kodwa amen leyo ndabanyana. Amen. Abonge bami. Uthola ukuthi ubaba ngoba kufanele abe yinhloko lapha ekhaya kodwa manje uyayitshela izinto lapha ekhaya ayitshela umama ubaba ena kancane umama. Alibonge igama lenkosi. Uhamba phambi lokho uba wenza lamandla lokho kwenza lamandla kuyawanqunda manje. Amen. Amphathi-ke mama mhlawumbe uma besebenza uma bengasebenzi uyatshelwa izinto lapha ekhaya athi uyabona ubaba kaSibani kuzokwenzeka ukuthi la ngoba umuntu uphakama ngani ngokuthi uyongenisa imali lapha ekhaya ayaqondeka manje ubaba kwenza njalo. Insizwa esencane mhlawumbe uNkulunkulu ibusise ngumsebenzi ukuthi lokhu okuncane ekutholayo ikwazi ukucontribute la ekhaya ukuthi ekhaya kusethi xaxa kodwa kunokuthi ibongwe abazali bayibonge noma bayishaye izandla ukwenza kwayo uthola ukuthi awubehola imali engaka sengathenga umncane kanje. Amen. Amen. Lazuvela ubone ukuthi abanye bahluleka ukubonga uNkulunkulu nangakho okuncane umntwana akangelethanga ngoba abanye bayasebenza izinsizwa ziyasebenza kodwa ayilethi lutho ekhaya. Amen. Asibeki lutho etafuleni. Makumele insizwa ibeke etafuleni ithi mayibuka imali yayo ithi namhlanje eklabhini osore so bazozwa ngabo. Ikwazi ukuthi imali ifunwa isikwa ucela isikwa kuyo ekhaya iphukula umlomo ithi nje la ekhaya njalo nje ifunwa kimi ngesikwa nje kuphela kodwa le mama uyangichaza uyodeka amatafula. Amen. Amen. Sanibonani kuseni. Kuyaziwa bakhamka yena nje mhlawumbe nto hawu-ke sizophuza sidabe sibe yiqaba kuba sekufika usibanibani kodwa ekhaya bayecela isikwa yonke into lapha ekhaya ifunwa kimi ngesikwa. Amen. Kodwa angisho ukuthi nesikhathi nasisingabe ivangeli kaJesu kodwa uma kumele abazali bayenze kahle lokhu kunokuthi bambonge ukuthi at least yena nokuncane angakukhiphile ukunospanipani ethe nengane kuba kangcono kuneyami kodwa imenzeli lutho ukunokuthi simbonge udodana wethu simgxeke kuyabanqunda abantu bonke. Kuyawaqonda amandla kubaba ukuthi uma ngabe ziphutha ugiwe ngayo ekhaya ugiwe ngayo esontweni ugiwe ngayo emphakathini kuze kube namagroup anyama kamakholaka esenzileyo esihle sokuhlela. Uyazi amahlelo amakhona ahlelwa isikhathi esinjalo uvele thunyela uWhatsApp asikulenyiswe ubaba usibanibani ngekufaka igroup WhatsApp group bese bayaqala-ke laba kwenzakaleni bese ziyaphuma ubone ukuthi ihleli ngisana kusebenzisa indaba ucandana
Mayisifikile indaba yakho isekhoneni lapho uthandaza kulo uyisazi kwabanye abantu. Izinto ezinjalo ziyaqonda abantu kuba. Amen. Uma ubaba mhlambe akenzi kahle ekhaya, umama ukunokuthi aye esiguqweni sakhe ayomthandazisa, asuke umama aye komama bangolwesini, kuthi makuvula ithuba lofakazi asukume eqala khathani kakhosikazi khabeni ngithandazisele nidingiselani nje ngoliyathi aphendule umyeni wakhe abe yinto edinga dingiseni makhosikazi dingiseni. Amen. Kunabantu abafika indaba kubaba awu umkamfela indaba lami walisale esontweni ayaqondeka dlala abantu kubaba. Amen. Bazalwane kuningi umuntu angabala ukuthi yini inqondo abantu kubaba. Tshelwa ukuthi uyiseluleki, insizwa itshelwa abazali nayo ukuthi iseluleki iyawaqonda abantu bonke. Okunye ukuqonda amandla kakhulu ukungaveli kwabantu obathembile ukuthi bazokusiza isimeni bavele banyamala. Amen bazalwane. Ukuhamba kwimeko wakwimeko la oyibona khona yabona ke manje ngingumthimu bethu ubhalisele yedwa kodwa unomndeni, unabangani, unabantu ohamba nabo umbutho wododana kodwa uzizwe wedwa. Enqondela abantu. Amen. Anqondela abantu ulindele okholiki ukuthi bazovela emhlabeni sakho bangafiki, kodwa wena babe neyingxaki ngokweqala uvulayo bavele bangafiki. Ayanqondela abantu. Uyazi lento yokungaveli kwabantu balindele yehlele isimanga uJohane Modesi. uJohane wele I think ngawayiphethe ukuqina nje ngoba ukuthi uHerodi wayesethatha unkosikazi lapho wayengena endaweni. Kodwa wangena indaba ezingamdini. Wabona uHerodi ukuthi le ndoda le ufuna ukufaka umoya omubi manje ukujikelwa abantu ngenxa yakhe mhlawumbe uNkulunkulu ngithathele unkosikazi kafowethu okungcono ngiyithathe le ndoda yovalele etilongweni. Wavalelwa uJohane. Mind you, uJohane wayemhlobo wayemzala kaJesu. Kuyenzeka bangafiki bawubandile, bayenzeka abantu badingayo bangafiki. uJohane wayela etilongweni evalelwe uyezwa. Abazalwane, uma ufunda kuLuka chapter 11 verse 1 to 7 lithi iBhayibheli wezwa uJohane esetilongweni ukuthi ngaphandle kwejela kulo kunoJesu umzawakhe. Amen. Wayesethi uJohane no, mina ngiyena uJesu lo akakwazi ukangibukelele umfomboshiwe ngabe besele ngayangana kodwa mase ngiboshiwe ngaveli akukwazi. Lithi iBhayibheli uJohane wathuma yena uJohane abafundi bakhe ukuthi akwayobheka le ndoda ithi ibonakala lapha ngaphandle ukuthi ngaphela umzali ngempela lo ongambukelela ngiyilaye etilongweni. Kuyenzeka bangaveli bathi amen. Amen. Noma bengavelanga themba lowo mandla akuwo nawo hambe ngawo. Hamba ngalo abantu nawo. Ngoba ungathemba abantu uzovela uphele endleleni kodwa themba wona lowo mandla ngoba noNkulunkulu uthembela umandla akho. Efike ngidide tu eyokuthi uthi uJohn hambani lokuza ukuthi uyini. Mabefika abafundi bakaJohane bafika bathi uJesu ngabe nguye yini lo owamenyezela uJohane
uJohane umbhabhadisa ukuthi uzawufika noma ngomunye wabaprofethi na. Amen. Ikhona indawanyana ayiphendulayo uJesu labazalwa labo. Wathi kuthi Matthew 11. Zifundela ngomsebenzi. Kodwa uJesu ayiphendulayo kunokuthi achaze kodwa uJesu ukhulumela kodwa. Bathi abafundi bakadibane uJesu, unguye yini ozayo noma solindela omunye na? uJesu waphendula wathi, hambani libuyiseni ireport back to uJohane. Nifike nimtshele ngeliswile kanye nelibonileyo. uJesu akasho ukuthi uyakubuye umtshela ukuthi ya uyena. uJesu ubatshela izinto yena esezenzakalile ngenxa yokukhona bakhe. Amen. Yazi ngibonisa uba ukuthi abafundi beza bethunyiwe babuyele emuva sebenikeza ubufakazi, bazi ubufakazi ngaba kuzwile ngaba kubonileyo. Uyabala uJesu ufike utshela uJohane, uJesu ayikhuluma indaba uvalele uJohane ngombono. uJesu uyaqhubeka uyachaza. Nifike nithi nina iy'mpumputhe zenze njani? Akusekhona kasilana. Zenze njani iy'mpumputhe? Iy'nyonga ziyahamba, abanokholo bayahlatshuluka, iy'thuli ziyehla, abafuleyo besifazane bayavuka, nabampofu basikezwa ivangeli. Ubusisiwe uyaqhubeka ngenxa yakho, uqhubeke njalo njalo. Bathi labo bafundi sebehamba, uJesu waqala wakhuluma nesixuku ngoJohane. Nesibonisa uba ngasentombazana sekuhamba abantu abathunyiweyo bakhuluma noJesu. Mase behambile uJesu utshela ixuku ngoJohane osetilongweni. Amen. Umonde yami sithi usachazelani chazela abantu ngoJohane ngabe uyahamba la uJohane akhombisa abantu nangu uJohane. Kodwa uJesu akakho ukukhipha uJohane. Amen. Ivele kuyinqaba, I think it's verse number 12. Verse number 12 uvela kumabala. Uqhamuka message yena. Kusukela mhlelo uJohane ubhabhadisa kusube manje umbuso wezulu. Okay. Ona phakathi khona akekho. Verse number 12 sithi akukhona munye osake wavela kwabazalwane nabesifazane omkhulu. Hawu, Jesu uthini manje? Akukho namuntu noma evalela njalo uJohane, kodwa akukho umuntu omkhulu njengoJohane. Sanibona. Amen. Into yami ithi kuyenzeka nje uJesu akwethembe angakatheni kodwa ebethembe wena. Uthi uyamlindela esimeni angaveli, kodwa ukungaveli akukodwa bazalwane. Ukungaveli kwakhe kusho ukuthi akekho, kodwa kenzeka angaveli khona ngoba uthembanga khona, kodwa ngoba uthembanga kakhulu. Bekufanele wena mfana wami uthi bayingaveli manje usangethembile. Izomethemba njalo ngobuya yazi. Kwimeko yakho just because uthembanga la awabeke kwena, noma ngabe mancane kangakanani uthembe wona, bese wena wakho uthi noma engakaveli, kodwa ngoba yena yazindlela yothemba yena engavelanga,
kodwa ngisho ipresence yakhe umethemba. Umthemba ngani? Ngoba yena namthemba amandla akho. Uthi noma ungayazi indlela Nkosi, sengothemba wena ngoba uyayazi. Amen. Yinto lalithe sheshe elithi noma sekumnyama singaboni lutho siyoholwa yizi ngoba lelizwi liyakhanyisa. Noma singamboni siyothembiswa emnyameni, noma singadwaluze emnyameni siyothembiswa la. Alibonge igama leNkosi. Kuyenzeka bafana. Haleluya. Kodwa thembe yini? Amandla lana akuwe. Yabona bazalwane, once afika kwi-level yokumthemba uJesu, ezinye izinto siyibona zivele ziluseka singakayibheki kuye, ngoba ebona ukuthi lokhu ke wangethemba ngingekho, wangethemba. Bazalwane, bayazi-ke abanye, okay, khona ulimi olusha olukhona. So baba kuthiwa khona into a presence father. Baba khona. Kodwa enjalo ngikhuluma kuthiwa ubaba khona. Bayazi ngobaba bakhona ukuthi empilweni yengane mayekhona. Ukubona kwengane uma kuthatha uboy noma ugelgele. Ukucaphula. Ukuthatha umnqanisa phosa phezulu. Akuthuki. Kodwa kunokuthi kuthuke. Kwenze njani? Uyahleka ngigeke ukuhlala nje ukubona kubuke emehlweni ngqondo. Enkanti kusaphezulu akunayo into ukuthi akubaba umama angidedele. Yini indaba? Indlela umntwana athemba ngayo umzali. Ukuthi umama ngeke amdakaze phansi, uzangiphosa bese yaziqala. Hawu bazalwane, baba kuyenzeka noNkulunkulu akasiphonse imeni. Basibona abantu sineka siphakathi izimo, hayi ngoba sinazizwa sithemba ukuthi kodwa yena ngeke asidedele, so siphakathi bese yasiqala. Sanibonani. noNkulunkulu lo wenza adedele esimeni. Yakhumbula amadoda amathathu. Yakhumbula la madoda u3 uNkulunkulu wayengavimba nokuthi nje azangabe ukuthi nokulokotha ukuzwa kushisa komlilo. Athi maningi abesayo. Kodwa ngoba wayefuna ukuprove ukuthi uNkulunkulu othi sicabanga ukuthi akekho kodwa ebekhona. Wawayena. Lithi iBhayibheli uthe esephakathi. Kwakhona uthi hayi. Bese faka ama-3 lapha kuthiwa kunjalo. Wathi kodwa manje sengumkhona wesibili. Oh amen. Kuzokwenzeka kufake emlilweni kodwa angabonakali kuwo. Kodwa ngoba ethe amandla amen. Amen. Hamba ngamandla ona. Ngoba uNkulunkulu wethembile ngalamandla akho amancane. Sifunde uGideon. Sifunda abahluleli the judges ngendaba kaGideon. Uma uyifunda ilande ekuqaleni indaba yabahluleli chapter 6 wehlangana. Nakhona uyathola ukuthi uNkulunkulu wayenamandla ukuba awabhubhisa amaMidiyani. Kodwa mawufunda ngehla kuthiwa ngenxa yokonda kuka-Israyeli uNkulunkulu wavumela amaMidiyani ukuthi ahlukumeze u-Israyeli. AmaMidiyani amhlukumeza u-Israyeli saje ukuthi babethi noma bethi bayabhaca lapho babhace khona ukuze bazenzele iy'vande zey'ngane, one garden, one planet, one garden,
Sibanda, one. Yathi, one garden, one home, one garden. Ugaja. Kwathi noma sebezike njalo. Bengithetha bazobona bakwenzele ngasese. Aqhamuka amaMediani ngoba uNkulunkulu wayesevumile ukuthi akwenze. Maye seke wavuma ukuthi akwenzeke, akekho ongavuma. Amen. Ayithiwa ke amaMediani angena athatha inkomo, athatha imfuyo, athatha kwasani, otshani lamabele nalamathatha. Bakhuphula bonke. Kanti sizwa thizeni khaya ngogama lalo Gideon naye ibhacile phakesihlalo se-oki ibhizi phula amabele ithe isabhula amabele leyo tsithi kwaqhamuka ke ingilosi nakuJobe asondele khona yakhumbula ngithi sisekhona klasi nakhumbula ngisho njalo ingilosi kaSimakade yabonakala yathi ingilosi kaSimakade wazalana sibuyeleke ingilosi yabonakala uGideon phansi kwesihlahla ephula amabele yathi ngazobhala abazali ngithayile uyabona uyakuzaphinde inhlanzi asifundeni-ke asifundeni kuverse number 12 ingelosi kaSimakade yabonakala kuye yathini uSimakade nawe qhawe elinamandla asifundeni futhi yathi ingelosi uSimakade nawe uyabona umuntu mayeqashile ethukile uthukizana nawazi ukuthuka izana uyabona bangabe thina sake saba nethuba lokulusa ubona ukuthi mangaba nguwena lenkomo ekhaya phela ngene wakusho ukuthi ungabuyi la ngokuyana lenkomo masuhamba endleleni wedwa sekufaka kuthi ngathi kwasha into ethile vele ukuthi ngathi uqhaqhazela amadoda ushaqe ikhaya ngoba uthuka izana okuyisana umuntu osaba uhlala ethuka nalona vese umuntu bayethukile ngamandla wakhe nalo Gideon vele uyithukele uyazi ukuthi amaMediani wayibekile phansi kodwa umangazwa yilanguage eqhamuka nalo muntu okhulumayo yena akazi ukuthi ingilosi mayiqhamuka ingilosi ithi kuye uSimakade kunjani unawe qhawe elinamandla uke waqoba uGideon ebonakalayo umuntu leqhawe umuntu ubaleqhawe ngoba elwini wasuwinstop bese kuthiwa lo muntu yini kodwa ngoba uNkulunkulu wathemba amandla akuGideon wathumela ingilosi yathi ingilosi wena muntu kaNkulunkulu unani uSimakade nawe wena qhawe elinamandla yakuconfuse lento uGideon uthi hayi wena umzali angaba nami kanjani uSimakade benesibukelela sibukho kanje ehlaselwa yeyonke complain waseqhamuka uSimakade manje le conversation ayisadingi uGideon nengilosi kodwa sekudinga bangenelele mina phakathi waseyangena uSimakade wathini uSimakade hamba asishona ngesitaba 14 uSimakade waphendula kuye wathini hamba ngalamandla akho ukhulule uIsrayeli esandleni samaMediani ngesempesini obekhaya ethukile uNkulunkulu wasebenzisa yena wathi akahambe ngalamandla nawo ayokhulula uIsrayeli kuphi ngoba kaMediani amen baba wami sizwa yami ola ungayithathi kancane uNkulunkulu kwethembele uNkulunkulu uthembela amandla noma ngabe uwabona wena emancane uzucabanga ukuthi izinto ezinkulu awunawo amandla okuzenza ngosibanibani abangenza izinto ezinkulu
uNkulunkulu uthembe wona lawo mandla akuwa amancane ukwethembile uNkulunkulu uthi uNkulunkulu uqala mbiza ngekhaya yabona uNkulunkulu mafika manje nje ngomusa hawe ngamandla ake ngizabheka ukuthi ngiyena aqoba sithi stop kodwa ngizoba nento ukuthi ngoba usangibize ngekhaya ngingakaye empini futhi na kanjani ngizonqoba uyiqhawe linamandla mawa sizwa yakithi baba ola uyiqhawe elinamandla haleluya amen ngakho mawiqhawe linamandla bonakalisa emehlweni kaNkulunkulu baningi abantu abadinga ukukhululwa themba lamandla endaba lento ukuthi abantu bayaphuma abombutho wena uthayi lokho ngokosibanibani usho ukuthi wena awunayo into ukuthi uNkulunkulu kwethembile amen amen siphila ezweni yonke into elinesiphithi okukhona yonke kodwa kumele uzwe nesiphithi esinjalo uNkulunkulu uthembe mina wathemba wena ukuba siphume ezweni siphume singamaqhawe aqobile singakalwi amen asithemba amandla ethu kodwa sithemba lo sithumileyo ngoba uthemba isibheka wabona amandla amandla onawo lento eshezana amandla onawo asengasebenza amen okay fisa ukuthi ke sibuke izinto engagcina baba insizwa ekuthenini ahlale enamandla when uPaul labantu abase-Efesu lasifunde khona nawe beyigcizelele yabantu amandla siwathola kuNkulunkulu amen amen ngoba amandla ayatholwa wabe ubishope izandla zakhe ngenkathi ebeka isandla sakhe phezu kwakho kufika manje usungaphuma nje uthi ufuna amanye kodwa wena akhona okay uthi uPaul uverse number 19 chapter 1 kwabaseFesu nokuthi makhulu kangakanani amandla akhe kithi esikholwayo kunamandla amakhulu uNkulunkulu awabeke kithi yiko ngithe noma ngabe usibabone emancane kangakanani uthembe wona uNkulunkulu awo manje kuba bese abeke uyena
Thina sinayo indlela yokumeja amandla esinayo. Kodwa uNkulunkulu bayekubheka uthi wena hayi umancane yena ubona amandla amaningi. Futhi ubona ungaphuma wenze njani? Wasebenzise futhi ngokulwa nawo. Fisa ukuthi ngithi-ke bazalwane, yini engasiza ubaba nensizwa ekutheni bahlale njalo ekhona lapha? Number one is to have a nature of spiritual well-being. Lapho ithola khona uthandaza uwedwa. Ufuna uyisole uma umzali uma ungenayo indawo eyikhosobe lakho lokuthandaza ekhaya. Haleluya. Ukhona omunye umndeni nje ayizwabishile ukuzana evening prayer. Uma qeda ukudliwa nje ushona ugogo yale ngoba bese sebekhulile bayahlukana ugogo yale kwenye ikamera nomuya kwenye ikamera thandazile. Abazulu basala ku-TV ngabe ku-TV ngiyidizela ngamadimoni khona bendlini baphuma nabazulu bazolala dwi balanda la kusofa athandazile. Into ezokwenza hlala unamandla wenze njani? Kuba nekhosombe lakho lokuthandaza. Akukula samba kahleza yona la akula amakhona zathi uba lokuthandaza na lo ethu uthanda uba lokuthandaza na lo ethu uba lokuthandaza. Ukungenani ithuba lokuthandaza uSathane uzongena aqede balekeshezana yamandla uNkulunkulu akuthembele. Ngoba la mawuthandaza sidama uNkulunkulu ekugcwalisana. Yiba nalo ithuba lokuthandaza. Yiba naso ikhathi zoku-attend ama-Bible studies. Yiba naso ikhathi zeyimfundiso ama-teachings ezekolo lapho kukhulunywa khona ngezekolo. Yiba naso isikhathi sama-sacramental care. Yiba naso isikhathi confession. Yiba naso isikhathi sokuba no-spiritual director. Isonto elikhosana. Ngempela nje kunamandla ukuthi isonto elikhosana. U-spiritual director akazokutshela ukuthi phila kanjani. Kodwa ukuthi mangabe uzwa ukuthi uthwele umthwalo uphumane naye acathulise. Uyamdinga umuntu onjani. Ungeke umfundisi ngaba nje just umama webandla, baba webandla, ungaba walapha eDayosisini Natal, ngaba weDayosisi kodwa yiba nayo into yini spiritual director wakho. Uma uyokwenza konke okubalile amandla ohlezi khona empilweni yakho. Sesizothandaza mfisa ukuba ngiphethe ngalamazwi. Iningi lethu labendlini liyashayela. Iningi lethu labendlini linayimoto. Uyabona nje ukuba ngizela mina ngihambe ngizengekho ngoba ngizwile le yami ukuthi isikuvezile lapha yabona kunembhalo obhala kuthiwa insp aliphelele logama libona insp bese litshela ukuthi isijufo the service asengokuthi ukuzala siwakwaZulu ngaleya inkinga hlibekho ngeza ngekho futhi angigcinanga ukuthi isho nami sengiyayizwa mayidubela ukuthi hayi siyadinga manje ukuthi ifune umqansi unyuke ngo3 kanti ukugibela ngo5. Amen. Khule ngathi ngoba lo ngidile yisa kwi-savings namandla ayayenza njani? Akukhona into bazalwane. Namo ngingayisi kwi-savings lo ngihamba ngayo amandla ayancane. Kodwa uma usoyibuya kwi-savings uyizwa uma uyiqale phansi yakhuphuka izofika phezulu ngoba isibuya kuphi? Alibonge igama lenkosi. Mbutho kaBernard bandla lonke kaNkulunkulu. Uma uNkulunkulu esimemele kule ndawo uzothi awuyibheke ukuthi ugcine nini kwi-savings. Kungenzeka ukuthi uhamba amandla ayaphela nje
yingoba kade wagcina ukuya kwi-service. Uma ungafika kwi-service uzothola amandla amasha. Alibonge igama lenkosi. Mayisibuya kumakhenika, isibuya kwa-VW noma ibuya kwa-Toyota, ibuya noma uyayizwa ukuthi ayisenamandla. Kuyoba inkinga, kuyoba yishwa ukuthi usufike la uNkulunkulu ezokulekelela ukuthi ezisiqiniseke ukuthola amandla amasha kusevisi. Kodwa uphume ulokhu unjalo amandla ungawatholanga ngoba lidiba esizolihamba. Uma sihamba le ndlela ekhona kuyadinga ukuthi umzali eyithathe ezisa kwisevisi. Alibonge igama lenkosi. Abanye bayazi ukuthi uma imoto ike yaba sengozini welike angayijabule yazi nala insurance bahamba ukuthi rating off ngiyabona ama insurance bayafuna ukukhala ashesha i-write off imoto kodwa noma uye imoto ibona lesengalungi awuyiyekelele nje udayile nje kodwa uyayithatha uyise kubani uMark Peters futhi mayophela Peter iqoqokile ayicela ngale ngayo uthola umfana ngaphansi kwayeqonqothe manje iqoqokile izivuke iyayiqonqotha ngoba iyahamba iyalungiswa okulimele kulungiswa ngendlela ezwelayo iyalungiswa. Awusanibona bazala angeke ufike abafana belofuna imoto kodwa uthola bebhizinisana ngoba kuzonjani itholungiswa. Alibonge igama lenkosi. Angikwazi isihlobo sami ukuthi yini ebikulimazile before ufike lapha. Angazi isihlobo sami yini equnda amandla before uze kule nkonzo. Kodwa ukhona uJesu osiphambano sakhe sigcwele amandla. Ukhona uJesu osengakwazi ukunikeza amandla uqhubeke uhambe ngendlela. Ngakho mayeli nje mfundisi usuhlala phansi. Ngiyawudinga nomkhuleko ukuba ungikhulekele ngithole lamandla. Mayikhona osho njalo akeze sikhuleke la egameni likaJesu. Ngoba amandla uyazi noqonda amandla endleleni. Wena osizwa usawezwa noma usawezwa. Wena osizwa usakhonektha noma kusonzwa noma usakhonektha. Ngoba amandla amayeni yakho phela i-connection yezibeko. Kodwa kufisa namhlanje ukuthandaza umuntu ofundisa awadinga labantu bagcwaliswe. Uze uqhubeke nebala lakho. Mayibona nje njalo akeze sikhangaze bese ngiphela lapha. Ngoba amandla
Umseka kusibabazele uKristu